sengabuma ubani into engitshele yona ngitshele lamazwi akade ngasho athi Don njengoba ukuthi sekwenzekile angeke ubhekise wonke amaplani kade nawo naye azi ukuthi asephelile okwabo ukuthi kwakumamukela isimo njengoba sinjalo bese kuba ukuthi suke lamanje yaphambili kufanele uyibone ukuthi uphana kanjani ngaphandle kwakhe ingane igadela kanjani ipolisa yakhe kade nibambisele ipolisa ingane suke ipolisa ulekelelwa abombili izinto eziningi ozozenza manje usizokhontsana mayelana nengane ukhontsana nomndeni awuzokhontsana nawe ngoba akasekho enjolo-ke ukuthi ukona konke siwumndeni wakatala sithi akwehlangabezana nathi sifune ukuthi uyibuze wena kuba ngcono kakhulu umsebenzi wokubuza so okumele mina ukuthi ngikulusha mina ngoba ngiyakufike ukuhamba ngobona ngikubuza ngathi bona umuntu umthwalo kumele ukuthi ulusha okomzukulu akunankinga kuzokubanjiswana ezobandiswana ngizwile uMabaso eNcoma ethi umfana usondele kakhulu untombazane ikhandile kanti abanye abafana bafake babaleke masimo sesizana kodwa-ke siyabonga Mabaso ukuthi kwabona lokho ukuthi ubeke umphakathi ukhona ukuzwe kuyisifundo nabo abanye odangalayo ukuthi umuntu uma uthe uyamthanda uthanda uhambe ekubili nasebudeni akusho ukuthi amavazi omshado kuphela amavazi okuthanda masekutheni kuthanda ebili nasebudeni so-ke ngiyabonga kakhulu umshado ukuthi ukwazile ukuthi ume noma nesekuthi wamelana nesimo unaleminyaka enayo yokuzalwa but kungenzeka ukuthi kukhona la abayiphinda iminyaka onayo kodwa bangazi bahlangana nesimo okuhlangabezana naso so-ke ukhulile ngokwempilo izimo esihlangabezana nazo empilweni ziyasikhulisa akona ukuthi ukhula ngonyaka usuno-60 usuholidation cha wenzeka ukuthi ube no-60 but ngokwama-experiences empilo awungathi futhi mhlawumbe no-20 akukhona izinto ongazi ukuhlangabezana nazo so ngiyabonga kakhulu ithuba komkhandla nawomthikazi elisinike lona ukuthi nathi sivele sizosapota umzukulu wethu siwumndeni wantaka sibaningi ube siphelele engathi imali ukuthi abasukume mhlawumbe bengakuphindaphinda kabili inamba yenu bakathathu kodwa-ke ngokwama-commitments abantu ngokubantuwana asikwazanga ukuthi siphelele kodwa-ke mina ngingekho nalabo abantu abakhona bamele bonke so-ke njengoba kuthiwa celwa mkhulumi ngamele omndeni wakatata cabanga ukuthi amakhiwa akhona kwazile ukuphumelela nangaphumelelanga akanye nani umndeni Mabaso umndeni wakatata bonke
ngibonge nokunikela nangesikhathi senu kusukela iphumile izwi ukuthi umntwana akasekho yahlanganyela nomnini kuze kube yomzuzu wamanje kuze kube ukuthi kuyofezwa umsebenzi wosuku namhlanje. Ngadela konke engabe niyakwenza ngazohlanganyela nalo mndeni. Siyabonga kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu yize engidonse ngibhizi sekulungile. Awungiyabonga kanyakwini wafika ngilekelela ngoba lapho sibona imkenenezo akulungile isaya kodwa ekhaya. Ngoba usibona imkenenezo akunankinga. Ngizocela nje ukubhedela uzokhulumela abantwana bakhe. Unsiko ukhulumela abantwana bakhe. Unsiko asondela phambili. Uthanda ukubingelela ngesingelelo sithi makaqiniso uJesu Kristu. Unsiko ungicilile namhlanje ukuthi ngimfundele incwadi ayibhalele umawakhe. Mom, Ma, I don't know what to say really. I'm hurt, so hurt. You left me and didn't even say goodbye. Waze wangishiya manje kancane ngisakudinga kangaka. Sisakudinga kangaka silukhwezi nozalo. Also, as much as I'm hurt, I saw how much you fought the sickness, how much you endured the pain. It killed me sometimes. I wouldn't want to come home because I would hold my tears ngigrabha ukhale uthi ngiyafa. Seeing you in that state really made me so weak. Uphelelwa amandla by walking a very short distance. You fought so hard and I am proud of you because akekho umuntu owayengabekezelela lo buhlungu owawubuzwa. Ngiyathanda kakhulu. You played your role empilweni yami. Angikaze ngiswele lutho even though ungasebenzi. You always provided everything engidingayo. Ubunzima ngakho konke ukuthi konke esikudingayo nesinakho. I wanted to make you proud. Ngafunda ngibuye ngikutshele ukuthi ngathi kunzima. Ungitshele ukuthi angifunde wena uzoba right. I will cry to my friend ngimtshele ukuthi uyavula. And uyangihlukumeza lokho because every time ngizoza ekhaya kwakungathi uba ngcono. But ngike ngahamba ngizwe sekuthiwa uyaphuthumiswa. Ngimtshele ukuthi angisakwazi ukwenza lutho ube uyena ongiphushayo. Angisize angifundise ukuze ngikwazi ukuyobhala. I pray for you to be better. For uNkulunkulu ukuthi akuqinise futhi angigcinele wena kodwa ukuthathile. Not forgetting you telling me ukuthi angifunde usuyalulama ngiyeke ukuletela.
ubuhlungu and sakude uphole. Kodwa-ke mawami, ngicela ulale uphumule manje. Ngiyakuthanda kakhulu. Yohlale hlezi ngikuthanda. I will continue to make you proud. Uze usibheke siyizingane zakho nomndeni wakho. I miss you every single second. You will always be in my heart. All in all, I'm thankful to God for giving me the opportunity to grow up and be as old as I am with you. Ngiphinde ngibonge wena ngakho konke usukenzele bona. Ngiyabonga angipheli. uNkulunkulu akuphe ukuphumula umphumulelo wafuthi nokukhanya kwaphakade kukhanyele uze uphumule ngokuhle. Esangweni lesihogo sindisa umphefumulo wakho Nkosi uze uphumule ngokuhle. Ngiyakuthanda Zulu. Ngicela ukubonga ubaba kaZandla ngasenzela kona engathi engahlala umoya wakhe unjengoba usakhona. Aqhubeke futhi asiphathe ngendlela abesiphethe ngayo nathi simhloniphe nangendlela ebesimhlonipha ngayo usakhona. Ngoba ngeke ngikwazi ukukhuluma ngawe ngizokuculela ingoma yakho owangicela ukuthi ngiculele yona noma ngingayazi kahle nginike amandla ukuthi ngikuvalelise ngayo. Ngiyakuthanda kakhulu. Lala mawami ube ingelosi enhle kuthina sonke. Singobile ngenxa yokwazi igama sihlanziwe ngegazini lakho. Siyahamba ekukhanyeni kwezwi lakho siqonde ekhaya ezulwini qobo lwami ngeke ngiodlutho izolo zami engizenzile ngaphansi kwegazi lakhe, ngaphansi kwegazi lakhe ngasoze ngishiye ngingedwa uhlobo uJesu ngasoze ahambe ngihleli ngasunami ngasozo ngisithume musiwa kukhona Sotabele lingo, sotabele lingo, lingo ma sotabele lingo, lingo ma sotabele lingo, oh ma sotabele lingo, lingo ma sotabele lingo.
ngizocela nje isikhulumi sami sokugcina ukuvela izinga zakwabo. Ngiyacela nje bathandekayo ungadinwa nje kanye kwethu. Angazi ngicela ngithini uzuziwe. Ngicela ngithini ngozuziwe. Uzuziwe mina besasama-twins sisakhula. Sikhule si-close ever since si-close. Angaze empilweni yami ngicabanga ukuthi ngimilanga ngimi kanjani because uzemncane kunami. Impilo esiphila uZuziwe was a loving person. uZuziwe ubethanda abantu. uZuziwe she was giving to the extent ukuthi she would take my things and give other people. Mina ngimuphe into yena kusane nayo. Mengifika ngisuke iphinde ngiphe yona kuseni ubani bani. She was that kind of a person. Ukuhamba kwakhe like kungikhulumezile kakhulu because ngangiyitshela ukuthi sizokhula sibe ngamabhongo sithu silokhu siyilento esiyiyo sizwana into esifana ngayo. And her being la manje it shatters me. Iyangimaza kakhulu even though ngiyakwami ngingakhona ukuthi ngiyibonise mhlawumbe ngale ndlela ngifuna ukubona ngayo mara ingibulele. Nganasekhaya umuhle ngaphandle umuhle ngaphakathi unothando. Bengithi mengiza ngibuye eGoli ekhaya the first person I was looking forward to seeing ngobuzuziwe mengize ekhaya. Ngithi bengingasho angisho mina mengize ekhaya babe bangibuze ngivumbukayo. Athi mengifike ekuseni athi mina isiqephe sakho bungasho ngani ngoba ngikho mina ngilapha ngikwame eBerlin. Ngithi uzongibuyela-ke kule Berlin yakho uzongibuyela-ke sisi ngoba sengifikile. And noma kanjani she will make sure uzobuya. With that being said, Sizwe ukwami ngiyabonga. Ngithanda ngithi uthandile through thick and thin. Abafana bafana nawe abasekho. You are one of a kind. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akwandisele konke okufisayo kwami. Umndeni wasekhaya uyabonga into obenzeleyo. Uyabonga ngaphezulu into omenzele yona ngengane yakho. uNkulunkulu akwandisele ukuthi you deserve the best emhlabeni. Sibaningi ngiyabonga. Sanibona. Igama lami ngingubaba ngisuke eNanda umzala kaZulu. Ngisathunywe ukhwezi ngisathe ngizocela ngizomkhundela naye i-message azoyisebenza kuZulu. Ndika kanje. Never did I think that there would come a time where I would have to write you a goodbye letter, and so soon. Waze wasizwisa ubuhlungu sokwenza njani ngaphandle kwakho mama. Njengegama lakho kuyisipho esihle ekhaya nakubo bonke abantu osondelane nabo. Not once did I call you usisi. Bengihlezi ngikubiza ngomama. Ngenxa yendima oboyidlala empilweni yami sinoNtiko noZiyani. Asikaze saswela lutho. You always make sure sinakho konke esikudingayo. Noma ungasekho uma nobaba babephelela amandla ubuhlezi sithwala. Bengifisa ukwenzela into enkulu. Ukutshengisa ukubonga kolomuntu enguye namhlanje siswami umuhle ohlezi ezihlekene. Umuntu onomoya owodwa. Noma niqabene ngakusasa uzobe esedlulisile seni-right. Lala uphumule sithandwa sami. Ukwenze konke ukufuna okufanele ukwenza. And I thank God for keeping me with you as a sister, a mother, a friend. Sengizomuhleba nobani manje ngomama. Sengizohleba nobani manje ngomama. Kodwa kulungile ngiyazi
usendaweni engcono ngiyohlezi ngikuthanda. Ngiyabonga kakhulu ezikhulumweni ezibe khona. Ngiyacela ithandwa zami, ngiyacela kakhulu inkonzo nenkonzo engisuke ngicelwe kuyona ngikhulekela kuzoba ngesemseni wami yimikhansela so bengenzela ukuthi imoya ingaphuki, imoya ithobelane. So qaphela ukuthi inkonzo nenkonzo umuntu noma ngabe siyena ngomthuko kuphela osuke phambi kwenu usuke ekhulumile, usuke ekhulekile, akazi ukubheda, uNkulunkulu usuke embese ngaleso sikhathi. Kwesinye isikhathi abantu basezweni bafuna ukuthi kwenzeke yabo intando, ngenzeke intando kababa uNkulunkulu. Amen bathandekayo, ngoba uNkulunkulu uyahlala endumisweni. Mhlawumbe uNkulunkulu mamncane akayidingi i-worship, i-praise, ama-chorus, indumiso. uNkulunkulu ahlale enze umsebenzi wakhe endumisweni yakhe engcwele. So asoqonda lokho ingakho ngiyihlukanise ngingakhali kakhulu ukuthi kunamakholwa omngcwabo, kunamakholwa akholwayo, kunamakholwa omngcwabo, kunamakholwa amabhele. Uyabona, uzeke ngiyayisala indaba ukuze sonke singalimali. Amen bathandekayo, ngizocela nje ukuba siphakame sonke sisazodedela ubaba Nisamile nje yasimeli bese sihlala phansi, sihlale phansi. Esami isikhathi esincane as usual mawushumayela unikeza isikhathi esincane, abakhuluma izinto eziyizeleze banikezwe 3 hours. Kulo 20 minutes enginikezwe wona bafanele siphume ngo-1 25. I will try ukuthi ngenze konke manje ngoba uNkulunkulu akubalulekile, okwezwe kubalulekile. Bengizothi-ke ngaphambi kokuba siye ezwini mhlampe bese sithi imimoya ngemimoya Let's go now.
Lapho iziko ukuthuliswa kwesivunguvungu kwathi-ke ngolunye lwalezo zinsuku wangena emkhunjini yena kanye nabafundi bakhe wathi kubo, asiweleni siye ngaphesheya kolwandle. Basuka-ke uthe besahamba ngomkhumbi walala ubuthongo. Kwehlela-ke isivunguvungu somoya elwandle, bagcwala amanzi, babesengozini. Base besondela bamvusa bathi, Nkosi, Nkosi, safa. Wavuka-ke wawukhuza umoya, lokubhubha kwamanzi kwanqamuka kwathula kwathi du. Wayesethi kubo, uphi ukukholwa kwenu na? Besaba bamangala bathi omunye komunye, ungubani lo ukuba ayale nomoya namanzi kumlalela? Ngempela lo indodana, ngempela indodana, ngempela lo indodana, ngempela lo indodana ka, ngempela lo indodana, lo indodana. Yabona mangase ngithi weSolomoni bangasukuma ngoba ngobe umkhonto wesizwe mangathi asiwelele la kamaho lakawayi bangadansa ngoba kumnandi kawayi. Ake simdanselele uNkulunkulu ngoba nazi masikhuluma la mhlawumbe ngolithengelani kawayi. Ngempela lo indodana, lo indodana, ngempela lo indodana, ngempela lo indodana, ngempela lo indodana, lo indodana. Indodana,
yabona namhlanje mntu kaNkulunkulu ngengiphuzi ihansa ngoba khona bangayiphuzi ihansa ngizophuza isavana ngoba bazongithengela abantu isavana uma ngingaculi ngeke nginikeze isavana sami ngempela lo indodana imoya bese iyamlalela iphendulo sesishilo kuyikuhana angisazi ukuba umuntu isivuvuvu esempilweni yami ngayibhala ngoba usiphelile ipheli lakhe selibhaliwe kodwa bekufanele futhi thina ngokufa kwaZulu sibone uNkulunkulu sibone kuphi na sibone levili lakhe ekhulumisana nami ekhulumisana nawe ngoba enkosini ngokazuziwe sekuwokwakhe uNkulunkulu thina asazi kakhulumana ukuthi wena umazi ngokwakho lo siqondane sibelele ilanga uma silenga esiphambanweni sathi Nkosi uNkulunkulu ufike emkhulweni wakho uthi uJesu khona manje sizoba nawe uma wena usathi uyamazi uzuziwe kodwa ngoba awazi uzophuma umphefumulo ukuthi uthele uNkulunkulu wathini uNkulunkulu kodwa indaba manje leyo inaliye khona ukuthi kuba uNkulunkulu uphume nalokunyalezo ukuthi uNkulunkulu usangasifuna lesi simo okusona uNkulunkulu usangayiphilisa lo moya owozayo kuwena uNkulunkulu usangayitshela le nkinga obhekene nayo eminyaka uNkulunkulu usangadala namhlanje ube isidalwa esisha uNkulunkulu usangathwala Yeah.
Kodwa lo mthandazo esiwenzayo awenzelwa kuphela akwenzelwa abantu abaphilayo kodwa umthandazo esenxusa ngawo uNkulunkulu ukuba umzalwane lo esemfihla uNkulunkulu azabe nomusa kuyena aze abe nothando. Emva kwalokho ke bese ngiqedile umthandazo bese ngibuyisela ke kumphathi wohlelo ilokhuzana uhlelo ukuthi aqhubeke kodwa mhlambe uzokusho yena ngendlela yakhe ngiyazi ngene imlalelo ngoba ingane bese kulikelwa nkusami kulikele kahle ngamaphepha bathe babebuza kanjani ukuthi ngifuna malini for umngcwabo uyakhophela ukuthi ushumayela webathandekayo mhlawumbe kuyadlalwa la ibhizi le overtime ngathi mina angazi ngisho ngizobona xa abantu banikele kangakanani bese kuyimanga igabula ngoba ngisuke ngithi 500 kanti mhlawumbe abanawo kanti 500 mawuzophuma akuyona imali encane ibuku kaqale ku-5 nje kunyuke ukuthi ngishumele kangaka hamba noJesu hamba Jesus.
njengoba sinesibopho esifanele sokudwaba isidumo somuntu ngokwesiko lamakholwa, masikhuleke ngethemba uNkulunkulu oyena epha zonke izindaba ukuphila, simphusele ususiwe ukuba umzimba wakhe yena osesemhlakalweni uNkulunkulu aze ogelutho, yena aze awubuse usungumzimba ongenasici. Sengathi uNkulunkulu angahlanganisa umphefumulo wakhe ozuziwe nabacwebileyo, babuse sephambi kwesihlalo sokuthetha amacala afumane isihe. uNkulunkulu Baba wethu amthethelele izono zakhe, amsindise ebhubheni, abuyisele ubudlelwane bakhe phakathi kwakhe naye. Sengathi uKristu maluso omuhle angamethatha uzuziwe emahlombe akhe ayomngenisa ekhaya likaBaba, lapho azohlala athokoze nabacwebileyo neNkosi yaphakade. Ngokubhabhatiswa kwami ngaphenduka yamukelani umoya wakhe nwethule kophezu konke. Yamukelani umoya wakhe phuthumeni baqwebileyo bakaNkulunkulu, mhlangabezeli izingelosi zeNkosi. Yamukelani umoya wakhe nwethule uKristu ophizile zuziwe makakwamukele izingelosi zikise esifubeni sika-Abrahamu. Yamukelani umoya wakhe Nkosi, muphe ukuphumula kumlelo wakho futhi nokukhanya kwaphakade makumkhanyele. Baba ulungile, sithule ezandleni zakho umphefumulo wobuzalwane wethu uzuziwe. Sineqiniso lokuthi njengoba bonke abafela enkosini bayovuka kanye noKristu, kanjalo naye uyovuka kanye nabo ngosuku lokugcina. Siyabongela kuwe ngakho konke okuhle owamenzela khona esahamba kulo mhlaba, wenzela ukusitshengisa nathi ngakho ukuthi uyasinakekela nokuthi sihlangene nabacwebileyo kuKristu. Nkosi, sengathi ungaphula izindlebe ulalele ngesihawu inkululeko yethu. Sicela ukuba umzalwane wethu uzuziwe lona uvulele amasango asemparadisweni, uthi nathi sisasele kulo mhlaba usenze sikwazi ukuhlala silokhu siduduzana ngamazwi okholo, size sihlanganiswe sonke uKristu sibe nawe njalo. Sicela ngaye uKristu inkosi yethu. Khumbula Maria, Virgin kakhulu, ukuthi akuzange sizwakale naphakade ukuthi ukholo wabadelwa kuwe ebalekela kwenqaba yethu ekuneni kwakho ekumbusa kwabakhuleke izizwe njalo ngiyakhawuleza ngisakuwe sengihamba ikhala nesoni eninakwisi ungawadelela masana kanti wese umsalo wafikela matekise lenembundana namoya ocebileyo njengoba wakuhlale kanini senza namanje yokubanjwa sonke isikhathi
isaze amazwi okubonga ngesikeze ama-directions ukuthi masidlula la qeda la siyakuphi kuzokwenzeka la kanjani. Ngibona ngasakubona ngazi ngakhona ngaphakathi la ehholo, kodwa-ke ngizocela ukuthi intendelele ngizonikeza uMamanani 2 minutes uMamanani before ungene kwethu Shabangu, before ungene ngizonikeza uMamanani for 2 minutes to kuya ku 3 minutes. Nakumphathi wenkonzo ngibingelela wonke umuntu okhona endlini oze wazosingatha kulo mcimbi azuziwe. Ngibingelela amasantana amahle, ngithi amahle amasantana amahle. Ngingasathethanga nje isikhathi sizobalelisa uZuziwe singomabadi indodakazi yethu ngiphelele la. Uhambe kahle-ke thina uZuziwe phambi kwethu, ubehlonipha uZuziwe, ethobekile. Okukhulu kunakho konke ngoZuziwe ubewuthanda umkhuleko. uZuziwe ngicabanga ukuthi umkhuleko kuZuziwe ubufana nekhaya, ngoba bekuthi mangabe sifikile ekhaya la kubo kagogo
singilethele umkhuleko esezinhlungwini mhlawumbe engasalali. Kodwa sithi masifikile sike sesilandela imessage esiduduzayo, imessage ethi uthole ngisho nokulala. Okusho ukuthi ngaleyo ndlela uzuziwe uthemba umkhuleko ubuyikhambi yena. Okungithinta umoya kakhulu ngozuziwe ngoLwesibili oludlule. Sihambile sawumbheka esibhedlela. Masifika esibhedlela kusho ukuthi safika ngohlukana. Umama Mabaso wafika kuqala. Mayefika umama Mabaso efake ingubo yakhe yamandla. Mayefika umama Mabaso kuzuziwe ubuza ukuthi awuma uphuma esontweni yini. Uthi uma wakhe uphuma esontweni. Uthi pho bakho ma. Kulo mzuzu useyedwa uma wakhe ngaphakathi bese uma wakhe bayeza. Asho aphume kumama Mabaso asihlangabeze sihlangane naye passage. Masifika sikhuleke ukuzuziwe senze konke okufanele sikwenze. Kufika isikhathi sokuphela bese siyavalelisa kuzuziwe. Owesithusa usubuka icingo lokuqala lwafika ekuseni kumama Mabaso ukuthi uzuziwe usesishiya. Akaze kube buhlungu kanje. Kodwa okwavuka nje kumina kwafika into ethi kusho ukuthi le ngane njengoba bakade ithi bakuphi omama ubedinga ukuthi sizomupha umphako womkhuleko. Ngiyambongela uzuziwe uhambe kahle uzuziwe uyicabile indlela yakhe noNkulunkulu wakhe. Ngizibeke inkosi ayimupha ukuphumula umkhuleko wafothi nokukhanya kwaphakade kukhanyele. Amen. Esangweni lesifoko Silisa umphefumulo wakhe Nkosi. Amen. Siyabonga kakhulu. Just what? Oh, so inkonzo siyabonga ukuthi nifikile nazo Sisa nalesikhathi esibuhlungu esibhekene nazo. I-direction ethi siyaphuma la siye HD Cemetery. I-transport ikhona but limited, so ungakwazi ukuthi ungene or ungenayo i-transport yakho ukuthi uzohamba uye ekhaya. Khona ngishiya bese siyabuya-ke siyogeza izandla ekhaya. Ngiyacabanga ngiyabonga.
lomhlaba yesimo uyajabulisa okwenzekayo kulo mhlaba yesimo izinyembezi zihlala zigcwele amehlo njalo nje unyaka nonyaka kuhlala kukhalwa abasezinhlungwini abaphole esingeke sisababona abalale ngoxolo zihlalo ezilahlekelwe amahlango nomhlanga ubuhlungu uyajabulisa abasezinhlungwini abaphole esingeke sisababona abalale ngoxolo zihlalo ezilahlekelwe amahlango nomhlanga ubuhlungu uyajabulisa kuyajabulisa okwenzekayo kulo mhlaba esikuwo kuyajabulisa okwenzekayo kulo mhlaba esikuwo izinyembezi zihlala zigcwele amehlo njalo nje unyaka nonyaka indlela yonke ngizohamba njengabo bonke nami ngize ngikudumise ngijabule ngizinikele ngibone ngamehlo kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambi mihla
Asikhuleke Nkosi Jesu Kristo ngokulala kwakho izinsuku ezintathu ethuneni wacebisa amathuna ababonke abakholwa kuwe nakuba imizimba yabo ilele emhlabathini sinethemba lokuthi bayakuvuka sengathi lona ngalala aphumule ngoxolo kuleli thuna kuze kufike lelo suku uyamvusa ngalo wena ngukuvuka nokuphila umngenise kukhanyeni kwasezulwini akubone ubukhosini bakho ahlale nawe ingunaphakade amen Isihlobo sethu usuphumile osizini lwalo mhlaba sewuye ekhaya ezulwini kuBaba wethu obubizile sesicelela wena sihlobo kuNkulunkulu ongumyini musa wonke akuhawukele akuyenise Malipaswa ngumele igama lakho umbuso wakho mawufike intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini akusiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla usithethelele izono zethu njengoba nathi siyabathethelela abafunayo ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade amen Yethi Maria ugcwele igrace inkosi inawe ubusisiwe nesifazaneni ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu Maria ucebileyo nina kaNkulunkulu make sikhulekele thina zoni manje nangesikhathi sokufa kwethu amen Yethi Maria ugcwele igrace inkosi inawe ubusisiwe nesifazaneni ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu Maria ucebileyo nina kaNkulunkulu make sikhulekele thina zoni manje nangesikhathi sokufa kwethu amen Yethi Maria ugcwele igrace inkosi inawe ubusisiwe nesifazaneni ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu Maria ucebileyo nina kaNkulunkulu make sikhulekele thina zoni manje nangesikhathi sokufa kwethu amen Nkosi mupha phumule umphumulelo wafuthi nokukhanya kwaphakade kumkhanyele makaphumule ngobuhle amen Nkosi muphe uphumula umphumulelo wafuthi nokukhanya kwaphakade kumkhanyele makaphumule ngobuhle amen esangweni lesihogo sindisa umphefumulo wakhe mawuphumule ngobuhle amen uduma libekise benendodana nakumoya uqinile njengoba sigcine sibuyisela umzimba emhlabathini wabuzwa ngawo uthule othuleni emhlabathini udlulile nolwandle alusekho ukudala kudlulile onizulelisha nomhlaba omusha ukudala kudlulile nolwandle alusekho ukudala kudlulile nolwandle alusekho zulelisha nomhlaba omusha sengibona izulelisha nomhlaba omusha ukudala kudlulile nolwandle alusekho ukudala kudlulile nolwandle alusekho
sengibona izulu elisha nomhlaba womusha sengibona izulu elisha nomhlaba womusha ukudala kudlulile nolwandle alusekho ukudala kudlulile nolwandle alusekho sengithi thula moya wami thula moya wami thula moya wami ulalelo Jesu sengithi thula moya wami thula moya wami thula moya Thula moya wami thula moya wami thula moya wami moya ulalela uJesu sengithi thula moya wami thula moya wami thula moya wami Jesu noma kubuhlungu moya wami awinhliziyo yami yakaka moya wami ulalela uJesu noma kubuhlungu moya wami thula moya wami thula moya thula moya wami thula moya wami thula moya wami moya ulalela uJesu ungithi thula moya wami thula moya wami thula moya wami uzani mandani sithi kubaba siyazi ukuthi lesithembiso sethu Yesu kuyoba mnandi kuyoba mnandi siphelele sisonke ezulwini siyazi lesithembiso sethu Yesu kuyoba mnandi
amandla angisoze ngaphela angisoze ngaphela amandla
sivule nje inkonzo yethu ngabe khona umuntu wesifazane singasonta kamnandi uNkulunkulu singambona bese siqedile bese siyayingofela. Siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle nokuzidela kwenu. Sengathi-ke uNkulunkulu omuhle nje anganibusisa ngabanye ikakhulukazi nani bafowethu nisenzele umsebenzi omkhulu wokugqiba. uNkulunkulu nje anisize ukuthi kukhona konke nani enisifisayo empilweni ngey'mpilo zenu nikubone nje sekuphumelela. Usizo lwethu lusegameni lenkosi. Inkosi izwa ukukhala kwethu. uNkulunkulu namandla onke sicela wehlisele phezu kwethu naphezu kwemindeni yethu, sivikele lapho sihamba sesiphindela emakhaya, ube kanye nathi ngazo zonke izikhathi. Ulondoloze nalomzimba ingelosi yakho yasezulwini ilindele ithuna, futhi bonke abakubo kaNdwandwe nakamabaso bamhlangabeze umphefumulo wakhe ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Inkonzo yethu kuyophelezela uzuziwe seyiphelile masambeni umuhle simthande simsebenzele uNkulunkulu. Amen. Ababonge uNkulunkulu. Hayi
sobonana ngamehlo hey suluye sobonana ngamehlo sobonana ngamehlo amo sobonana ngamehlo sobonana